Mondays at 7. Talk to Alex. Oh, Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba. Untomzodwa, usweet bean, ubhontshisi, amazambane nekhekhe. Whole sounding scrumptious, right? Check out more info about Umtavazo on our podcast on the Gagasi FM app naku YouTube wethu Gagasi FM. Hello and welcome to this week's edition of Uhlelo olubizwa ngokuthi Sex Indaba. Sikhuluma zona lezo. This is one show la ngadingi khona uku-explaina ukuthi topic ikhulunywa ngani. Asikhulumi ngama-spaza shops, asikhulumi ngendaba yokuvuselela ama-prepaid akagesi. Here sikhuluma ngezomdavazo nje, and umdavazo only. Iba khona ke le show njalo Thursday from 7 to 8 on Gagasi FM, and ikhona even on our social media platform. Ungaya kwi Gagasi FM app ufike uyithola uyilalele with all the other discussions engingaba nawo previously na kwi YouTube channel. So I welcome now uDokotela Nathi Shabalala. He's always with us here to navigate the matters attenda umdavazo. Short Dokotela. Kunjani Alex? I'm good. Kunjani? Ngikhona baba. Sure. Ukubingelela nomndeni wami Gagasi FM baba. Nice. Wena namhlanje Dokotela umuntu ozwe ngikhuluma earlier about ukuthi sikhuluma ngendaba yokuthi how could we make sex ibe into ene fun phakathi. Singabi tense. Well, of course kungenzeka mangabe ukuthi mhlambe kuzobe kuyi first encounter. But from research we've noted ukuthi as high as 7 out of 10, 72% of abantu abasemntavazweni kuma relationships still ababe easy nje, ngisho ukuthi umuntu usumjwayela umuntu wakho. So i conversation yethu namhlanje izobe lapho on things to do and what not to do ukuze wena urelaxise upartner wakho. Kahle masibuka Dokotela, if umuntu ezodla uzoqala bhekelela izinto ezifana nokugeza izandla for instance, and then uba specific ekutheni mina ngifuna mhlambe hot chili with my food, I would like to have a salad, I would like my steak done this way. If sekuza ngakumdavazo, I'm sure zikhona ezinye izinto nakhona that you prepare yourself psychologically. Kungaba environment, how to spice things up, do you need a towel or a cloth next to it? So that process added to ukuthi mayibe fun. Is it something okungahamba khambe kube ukuthi into ongasacabanga ngayo makukhuluma ngomdavazo nje, you don't even need to think about your partner? Well Alex, yazi kukhona lento kuthiwa ukujwayelana. Yes. You know, siyazana, siyaqala ukubonana, okay fine. Siba in a relationship. Iqhube nje impela relationship mhlambe for about 3 years, you know. And then after lo 3 years loyo selehlile uthando, selidambile. Even inkanuko mhlambe uthola useyidambile. Ngayizathi uthizeni ngoba phela umncushunqushu within a relationship nabo baya-eda ekuthenini outcome yakhona lapho, injabulo yakhona lapho izoba njani. Oh, if mhlambe ukuthi like ni twistene kube khona into eniphazamisile, don't expect ukuthi uma sekuza kwezomdavazo then kuzoba exactly time. You shouldn't just expect that, you know. And we have a problem vele when it comes to ezomdavazo. Nokuthi sivuleleke nje khulumeni nje nezomdavazo. And ama cultural norms and standards asibeka vele ekuthenini siyibone indaba yomdavazo, you know, ihlambalaza mawuthi kuyakhulunywa ngayo. Kanti baningi abantu, even njengoba sihlela Alex, baningi abantu abadavazanayo as we speak, you know. I know. Umdavazo impilo, umdavazo it's life itself. You know, and baningi abantu abasurvivayo ngawo umdavazo. So when it comes to, you know, intimacy iqala even, you know, way back, iqala before you even say mhlambe umuntu uzomthatha umuse restaurant konke lokho kuye kuthiwa abantu besilisa badla ngamehlo. So uyambuka umuntu ngamehlo, ingqondo yakho bese interpretela ukuthi yini kahle kahle leyo uyibonayo. Abesifazane bona badla ngani? Ngamehlo still. Hayi badla ngamehlo, badla ngemali. Okay, did you hear what Dokotela said? He said ukuthi ngezinye ikhathi, not generally. But a woman would look at, you know, there are things that turn them on during the day njengoba nawo kusho kusaqala. So okwenzeka abantu besilisa khona nakubantu besifazane okwenzekayo as well ekutheni iqale earlier before kuze kube ukuthi useduze kwakho. No, vele na Alex mawubuka vele, you know, umuntu wesifazane when it comes to, you know,
ama preferences akhe uzabe ne diary la bhala khona ukuthi okay fine ila ngizothika khona ke all the boxes if kuthi mhlambe ke umuntu wesilisa will survive mhlambe u7 boxes then maybe they will give you a chance but ake sithi mhlambe awufiki ngisho ku 5 boxes ozothikwa lapho then lapho you're not going to stand a chance ekuthenini you know uqhubekele phambili mhlambe nakhona ugcina uwina ekuthenini umfaka uma ekamereni nako konke lokho so abantu besifazane they always have you know ama preferences abo and they always look at us in terms of ukuthi yini abazoyizuza yini abazoyigaina impilo yabo izoshintsha ngandlela yiphiyona if you can't offer them that if you can't offer them stability if you can't offer them a roof above their head if you can't be resourceful as umuntu wesilisa kuba nzima kakhulu ukuthi umuntu wesifazane you know aline towards wena ayinikele ngakho konke towards wena because they always come with their own expectations. Lo hlelo is not suitable for ingane ungasifonela ukuthi bayiphathi yethu you know yenza kuyakhe relationship ukuze indaba yomdavazo ingabe into tense nokuzoba nzima even ucommunicator mangikhuluma ngocommunicator ngisho as in saying ukuthi this is how I want it and this is what I do not like this turns me on njengoba udokotela at esho but mase siqedile kumdavazo iziphi izinto ezinye ngama factors ezinga contributor ukuthi umdavazo wenu uba fun or not 0861596596 the number to call me but ngiyawathatha ke nama VNs wathumele nje ku 0638399959 on Facebook ungaya ku Gagasi FM page uzokwazi ukuthi ucommente lapho. Doc so belokhu usebenzisa igama lokuthi umdavazo awube fun. Ubalansa kanjani leyo ukuthi when ukuthi kufika that feeling yokuhayelelana nokufuna what you want ngeke usalinde izinto eziningi whereas omunye umuntu might feel less confident ukuthi no bengijula kusuku lonke I still need to ukuthi ngigeze ngishawarishe but ukuthi by delaying the moment was at that moment. How can you balance the two? Because on this show you always advise ukuthi don't be predictable ekutheni kuzozeke iwe cameroon kuzozeke iwe kuphi nakuphi so ubalance kanjani kumuntu ozothi ngeke ngize ngikhululeke ngienjoy because ngiyazizwa ukuthi nginomjuluko then the other one no ngikufuna manje. Okay now lapho ke Alex you know sibuka inkanuko iyahluka ngamunye umuntu and kuyadependa ngempela ukuthi umuntu onaye ngaleso sikhathi unaluphi lona ugqozi nofuqefuqe towards yena lowo muntu loyo uma kuukuthi uyambona you know amehla akho ahlangana nesinqe sakhe sitatazela you know you get turned on immediately you know lowo muntu loyo you lean towards them in terms of ucansi you know because you know ukuthi there's a chemistry lana eyenzakalayo kanti ke kubanye abantu ke who are self conscious who are always you know finicky about things ke kube khona abanye aba OCD abanye you know babizwa kanjalo kuthiwa obsessive compulsive disorder you know so konke lokho it does play a feature and it also plays a very major role in terms of a type yomuntu ongathi wena ufuna ukuba naye you know bakhona abantu abangakwazi ukuba nomuntu ongekho clean Alex ongekho hygienic you know bakhona futhi abanye abantu abazokwazi ukuyiziba le ndaba you know yekhwapha lelinukayo every now and again of course depending on ukuthi yini abayitholayo within that relationship a positive ukungena emlonyeni nje doc usakhuluma ngendaba yekhwapha we've had on this show ukuthi it is true ukuthi some men get turned on by the natural smells kantomzodwa exactly angithi vele phela if ubuka i-natural smells kantomzodwa if kukuthi uzosinuka ingqondo yakho you know isebenza ngenye indlela your olfactory nerves lento lena ekutshena ukuthi yini onuka yona isebenza ngenye indlela when it comes to smell somdavazo because there is a natural smell vele kumele ngabe ikwenza ube turned on mawukuthi uyayinuka yes just like abantu abantu kuthiwe hey uyabona nje lowo udakwa esezwe iphunga likatshwala meke wezwa nje lona usuke sedakiwe already so it does happen about feelings. Okay, 0861596596 ukuze ungashayeki kabili into enze ukuthi ungabe sawenjoy umdavazo nalomuntu lo onaye manje khona mhlambe incident eyodwa yake yenzeka and ifun ayangaba khona we'll go to those but first let me take uZodwa Buthelezi calling us from Emlasi usegagaseni weZodwa. Yebo sabona Alex nodokotela ninjani? Si right ma wena? Ngiphilile. Yebo Alex mina ngizocela ukuphuma esihlokweni kancane lesenikhuluma ngazo. Yes ngicela bandla ukudlulisa nje incomo kuyethu umuntu ubongwe sefile kodwa mina ngicela ukumbonga esaphila udokotela. Hey Alex ngiye ngaya esurgery ya Dr Shabalala. Ikhaphulu nje sanda kumvashela einsukwini. Siyabonga indlela asathenda ngayo
ucommitted udokotela uyawuthanda umsebenzi wakhe ngiyaqala empilweni yami ukubona udokotela uthanda umsebenzi njengalo hayibo yini naniyele lapho kudokotela because sengizwile ukuthi kwakuyikhapho kwakuyinto ethinta oyedwa wenu kumbe mhlambe yinto ebini affecta noyithu into es affecta sobabili uyazi udokotela kodwa nje into ebis affecta sobabili and usinikile udokotela isombululo ube nenkinga waqhamuka nesombululo sithi nje simbonge Alex hayi udokotela hayi he's the best umsebenzi wakhe uyawushaya dokotela nazi ncoma Nkosi yami angazi nami ngithini Alex I'm actually lost for words you can't recall all of my patients akho I do actually I do uqinisile mayethi ngiyamkhumbula yikho ukuthi I will never divulge information because of confidentiality but on this show as divulge lutho inkinga inokuchama within 2 minutes the beauty is that ubafo say shaya last longer you know inkinga zethu ziyafana hey Alex yikho ukuthi ke abantu abafani ize noma inkinga zifana ngokusho abantu abafani how you respond you know to everything but ngiyabonga kakhulu ntokazi ngaze ngathobeka ngiyazibongela ngiyazibongela So after nibona udokotela usuhamba kanjani umdavazo wenu? Umdavazo wethu uhamba kahle, ayuhamba kahle kakhulu. Sisebenzisa zona nje iyalo za dokotela, ayizisizile kakhulu futhi nje sisazoqhubeka silwe simvakashela ngendlela asisiza ngayo udokotela nestaff sakhe siyabonga. Iservice yabo nje is the best. Thank you. Ubafo akekho la eduze kwakho? Ukhona ubafituze wami. Of course, you know me. I wouldn't let this opportunity miss without him ebeka naye ngendlela yakhe. Awumlethe lana sis. Yebo nangu. All right. Sanibonani dokotela no Alex. Hey shobafo ayingezwe kuthiwa usuyi tiger lapha. Hayi usu after nibona udokotela hayi usuyavutha phe. Noma ngeke ngande kakhulu kodwa nje njengoba encoma kahle hle okuningi kumayelana neservice ayikumayelana neservice le ndoda angeke ulindele udokotela ukuthi alokho echecka kubantu abawu10 alwe emhamba ngamunye umuntu emchecka abinda attend laba base office ngaphakathi nabo patients about 10 look ba check ba right we appreciate that feedback because when you listen to Gagasi and then you hear this you wonder ukuthi because phela masikhuluma ngalezi izinto ethinta isithunzi sakho udinga ukuthi accordwe that confidentiality nanenhlonipho so if you guys nobabili nivumelana ngalokho salute to udokotela siyabonga futhi nani ngaleyo feedback siyabula kakhulu futhi sizazomvakashela sure good nazo ke dokotela siyabonga ayikubonga mina no nice one Alex sure indaba on Gagasi 0861596596 doc after sizwe lezi ncome how do you make fun of a situation engaba embarrassing babili abantu laba kumdavazo and kwenzeke out of excitement mhlambe lo wesilisa shesha chame ngokushesha o mhlambe uthola ukuthi it's I condom inqamuke midway o mhlambe during I condom during umdavazo mhlambe kube khona ukuphunyuka kanje ezini ukusuza komunye but still leyo nto ingenzi ukuthi ke njengamanje sekuyinto yabo how do you make lawo situations are unplanned or unexpected enzekayo during umdavazo but still nisebenzise wona ukubondisa into yenu now Alex ngizoyibeka nje ebudlapha akekho Alex umuntu perfect akekho in everything esiyenzayo asikho perfect you know siyama human beings so when it comes to embarrassment kuya depend ukuthi wena ke uyihandlisha kanjani leyo nto and uyicabanga ngandlela iphiyona umqondo wakho ukephi exactly ngoba manje phela siyabantu sisonke you know sonke siyakwazi ukusuza you know sonke siyakwazi ukuya toilet sonke siyakwazi ukujuluka you know so zonke lezo zinto lezo kumele uqale understand within a human nature within ubuntu you know within amabathupile principles ukuthi egcineni konke we are all equal and you know you deserve umdavazo omnandi siya deserve umdavazo osenza sifile you know in a way ukuthi we can take over the world sure because sometimes umdavazo uyawenza lokho all right sikhuluma ngana namhlanje how to make fun
of umdavazo, how to have conversations anzima ukuze ubuild, how to give feedback as well. 0861596596 yele indaba on Gagazi. What is your take? Usivalele nje radio before ungene. Anonymous kwendaba Gagasini? So ivalile yakho? Hello. Yes, but benginike chance to vala radio yakho. Sure, Anonymous, welcome to Gagazi kwendaba. Yes, but. Njani Dr. Sikhona baba kunjani? Siyaphila. Sure. Ngicela uyivale wesibule yakho mfethu i-radio as asifuna ukuzwa uyivale so that uzokhuluma ngenkululeko. Yebo ngivalile impela. Yes sir. Qhubeka ke baba. Ngilalela eGagasini naye. Mina ngifuna ukwazi la Dr. ukuthi usuke kunjani ke umuntu wesifazane echame ningakenze lutho nisabambene nje vele cha. Okay. Now nibambene baba ngandlela yipi? Nibambene nje uyamkharasa okanye nje nibambene ngokuthi uyamanga kuphela? Ikona kuphi khona? Nisabambene nje mhlawumbe ngakhisa nje nisabambene. Bese bamanzi. Uthi bese bamanzi ngithi baba? Mase yena ke mase tshena ukuthi hayi bo sechaphile na sevele nje badedela wachama. Okay. No kuyenzeka bhuti, kuyenzeka ngoba phela kuya nangokuthi umuntu ukubuka ngandlela yipi, ukulangazelela kangakanani and ukuthanda kangakanani. Now kukhona into ke engivamise ukukhuluma ngayo, angikaze ngize ngiyibeke Alex within our own show. When it comes to umuntu wesilisa, asibuke ukuthi umuntu wesilisa udalelwe ini exactly. Umuntu wesilisa udalelwe ukuthanda. So that umuntu wesifazane ezokwazi ukubohla, abe nayo inhlonipho, abe nayo submission. Yeah. So in this case, when it comes to umdavazo, untokazi uyakulangazelela but and I think ukuthi uyayenza lento oyenzayo kuyena. Ingakho mhlambe sometimes uma kuukuthi anibonananga mhlambe iviki masenibonana, ungathi ungamhaga nje umuze yena sethi yazi usemanzi okanye mhlambe ethi usechamile. So kuyenzeka lokho baba ngoba as much as kuthiwa abantu besilisa abadla ngamehlo, nabo abantu besifazane it applies kubona as well. Ukuthi nabo bayakwazi ukudla ngamehlo because what attracts you is what you see. Bese kuba khona ama actions omuntu. So ubhuti uzothola ukuthi senhlanhleni ngampela ukuthi unomuntu fully in with regards to a relationship yabo. So kumele kujabulise lokho. Kunjalo impela ngoba hayi sithi nje ngalalela nje njalo ngoba seRegagasini ngilalela imelelo kaDr. Hayi uyangenza impela ngisho ngisemsebenzini impela ufisa ngathi ngabuke soqhubeka. Okay, that's good feedback again. Thank you so much mfethu ibambe lapho ke ungashintshi and utshele nabanye as well. Siyabonga. Sure. Okay, feedback namhlanje esitholayo. Copy topic yethu sikhuluma ngane indaba yokuthi singabi serious masisiza kwezomdavazo, yini ekusebenzelayo, yini eyenzekayo. We've had a story from Jita othi basuke basabambene ngesandla akaqalwa lutho but usisi usefike kuvuthondaba. Uthi kodokotela well ile ndaba kade ikhuluma ngayo earlier on ekutheni umdavazo uqala umuntu sambuka ungakamthinti ngisho nangesandla. 0861596596. Yes Alex, bensazosho ukuthi yazi okunye futhi esingakubeka ekusizeni kakhulukazi yena ubhuti lo sanda ngena. Indaba yama pheromones which are basically sexual chemicals or produceayo as umuntu wesilisa or as umuntu wesifazane. Angathi mhlambe ungahlangana nomuntu attracted kuyena, lawo ma pheromones abe secreted and once ama pheromones aba secreted umuntu uvele abe turned on kalula. Ngobani inkanuko iyanyuka because of ama pheromones. Okay. And not everyone has ama pheromones. Only 10% of abantu besilisa have ama pheromones. Right. Yini singawezi i-topic ngokwawo sikhulume ngawo and then bese kuba ngama symptoms ukuthi ubona kanje ukuthi nawo and the umuntu wesifazane usengarelate from experience yakhe. No problem. Sure, ngithatha umuntu Ngcobo eMaritzburg. Ukwindaba mntu? Mntu useGagasini? Right, mntu akekho ready ngizobuyela kuyena ngithatha uMbali Khumalo eNtuzuma. Shombali? Sawubona Sohlaza njani? Siphilile kunjani kwena? Ngiyaphila baba. Naze nangikhumbuza uma sengiyafaka njengamanje angisazibinyabinyi. Yo.
ngiyazi ukuthi la okhona either ungifake ku speaker kumbe use bathroom ngoba wenzela ukuthi bangakuzwa labantu ohlala nabo or ikuphi phakathi kwalokho uskipha speaker ngikhiphile alright yes talk to us, we are listening Mbali. Uyabona futhi mangabe kuthiwa umuntu uzoke angiqale nje nge-foul play aqale nje angikhise lokhisi nje lodidayo mase shona phela emabeleni ke uNkulunkulu wami ehleshona ezantsi azafike kuntombi zodwa mina ke ukuchama kwami ke ngichama yabo mase edlalisa untombi zodwa ngisithi sifika lapho ngibe vele nje sengi-right sengichama into ekade ngithi ngizocela ukuyibuza engiye ngibe nenkinga yayo ukuthi enema ngabe sisaphakathi nawo umdavazo ngiyibone ngizizwe nje sengi-dry angazi ukuthi mhlambe leyo nto ngabe idalwa yini ngiyithi mhlambe ukhula noma yini ngibuye ngidideke lapho asiqale ke kuleyo uqala ke doc story esizwe from the previous caller ekhuluma ngomuntu wakhe kuthi kungakafika kumdavazo part of a foreplay but again usuke esekwe game then bese kuzoba lesibili ke ukuthi ke still enjoying this but suddenly use try bese kuyacisha cishe ibani ngeke kubeko kanjalo impela uthi ayivele kucishe ibani so untokazi ngicela ukumbuza ke uneminyaka emingaki ntokazi ngina 34 yes okay njengamanje akhona ama contraceptives owasebenzisayo or not no awekho and azikho vele ngafaka iloop wafaka iloop was it the hormonal one or was it the copper one it's the copper one yes oh okay mama so into lana Alex engathi siyibuke singabuka mhlambe ukubalanseka kwama hormones akhe yena umama sibheka ukuthi ama hormones akhe abalance ngokufanele yini ngoba if kuukuthi ama hormones akhe awekho well balanced then kuba lula ukuthi yena undergo exactly lokho kwenzakalayo ukuthi avele abe dry esikhaleni nje during sexual intercourse and sometimes kumenza abe neinhlungu kona lokho ukuthi uba dry and lokho kuzogcina kumlimaza psychologically uzogcina ngempela engal-enjoy ucansi engavuleleki completely merely because uzoqala anticipate ipain njalo baba mayesezongena yena uzo anticipate ipain so singayisukumela indaba yakhe siyibuke ntokazi awukakabi mdala usana 34 u34 usa right impela usangaba even nezingane usangaba nayo yonke into but ke ake sisukumeleke le ndaba ngoba manje uma sekuthinte kumdavazo suke sekuwuphawu lolo lokuthi kukhona ongahambi kahle asikubheke nje kukonke sibone ukuthi yini imbangela and then bese siyakwazi ukuyitreata ke imbangela head on yazi dodila ukuthi kuleyo nto sasho lokho ene ngithi mangabe ngisidlala uthola ukuthi ene mangabe ngiqeda sengithi ngiyogeza ngilenhlobo egezayo kumayiqeda mase ngithi ngiyageza ngifaka umuntu ngiyathola ukuthi sekuphuma into eyigazi sekuphuma igazi manje angazi noma kuthinteke lapha kwiloop noma kusuke ngisuke ngasazi ukuthi kwenzakalani so ukuthi nje the following things zobe nje ngiyiphumela igazi well iloop vele iloop iyakwenza lokho especially i-copper loop iyakwenza ukuthi uwophe unexpectedly and awubusakwazi even ukwalandela ama period akho ukuthi is it 5 days is it 7 days kwenzakalani exactly sometimes abanye bakhale nangokukhipha amaqwile ama clots and lokho ke sekusencupheni ke sekumbeka engcupheni umuntu wesifazane ukuthi abe nento ekuthiwa i-iron deficiency anemia so if kuukuthi uyopha during umdavazo it might be ukuthi iloop yakuthinta ngaleyo ndlela or it could be something else so ingakho ngithi asisukumele khona sizokwazi ukuxilonga sicwaninge properly bese siyabheka ukuthi sizokusiza kanjani bese uyabuya kuzosinikeza feedback ngizobuya ngiyabonga kakhulu thank you for listening to Indaba sis ngiyabonga kakhulu bye you're listening to Indaba on Gagasi le emdavazo we call this Sex Indaba ngiyethula njalo njengo Thursday from 7 ebusuku and uzoyithola kuswele eqaleni ulalele ube informed and ucabange nawe uzibeke kule situation izoba khona kwi-app yeGagasi as a podcast na kwi-video again ikhona uma uyanga nje ku Gagasi FM YouTube Indaba on Gagasi thumela ke EVN ku 063839959 ilula kanjalo nje 063839959 namhlanje sikhuluma about umdavazo nokuthi singabi serious kakhulu singabi tense yino yenzayo ukuze kube ne-fun phakathi. I notice ama comments akhona kwi Facebook page on Gagasi ngizoya kuwona on the other side of this. 99.5 Elazi Lemonville Place in Nabomakhuta all over KZN.
Imagine a soft, incredible, long-lasting, fruity, flavorful chew. A chew that lasts longer than the line at home affairs, longer than the Joburg traffic during rush hour. Just imagine an entirely new, long-lasting chewing experience. Mentos Incredible Chew satisfies your craving on the go. It's amazing how much a little help can change everything. Help takes you from I have to fill up again to remembering Konje. My bank rewards me for that. With FNB Aspire, you get up to R1.20 per litre back in e-bucks when you fill up an engine. Open an FNB Aspire account at your nearest branch. Help changes everything. TCs and earn rules apply. FNB, a division of First Rand Bank Limited, an authorized FSP and credit provider. Ezocansi. The meets abantu ababanawo ubona umkhulu and nomuntu omncane ngomzimba. How do you do Mtavazi ube right? There's Dudla, slim no slim and all that jazz. Benginayo umuntu oyisilenda kodwa engenalo iBP total. But ngimthanda bengifikisa kuThondaba bengixaka ngempela ukuthi iBP lipi. Lincane nomuntu bamba ngesandla awulizwa. Kunento ekuthiwa i-micropenis. So ama-hormones astimulate ama-gonads ngenzeka ukuthi aphansi. Awastimulate enough ukukhula kwesayizi kwepipi ngeke kukhule ngendlela yakhona. Why so mad? So as a lady, mama kucabanga ukuthi wakokwile dokunyohayo msize. Ezocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 p.m. Get your headphones ready. It's Dove 66 manje. This is Sex Indaba with Alex Nodog on Gagasi FM. Basopi Oledi. All right. At this point, let's listen to the comments avela ku social media. Gagasi FM on Facebook. Uzokwazi ukuthi uthole or ubeka ama comments. RSA uzothi nayi energy account ukuthi imama likuzwa kanjani. Mangabe li active ungashaya ngisho 3 round lingawi futhi ungalikhiphi. But umuntu nje ovele abhambala lengathi useboxini lomncwabo then uyayikhila igame. All right. And then sanele uzothi ama strokes indlela wenza ngayo nawo abalekile. Kufuneka sengazi ukuthi ungaligijimisa emakhoneni sakuliphendula ucinga live mangakhona then kufanele uncike khona. And then Cindy says ukuthi the scent of the body engathi ungalokhu umhogela but lento ihambisana nokugeza so mawu clean kuyaphindeka. And then unkosi kwathi sisadavazana and then usisi wacela imali lavele lawa aliphindanga lavuka. These are some of the comments avela ke kubalaleli 0861596596 ukwindaba namhlanje lohlelo alukho suitable for ingane sengizothatha ke umdu my respect sabona mdu. Hello Dog. Sure mfowethu ngicela uvale radio please. Base ngivalile. Thank you. Ifan emtavazweni singasabani singabi nzima ukwenza kanjani lokho? Hayi mina nje ngijabula uma nje umuntu wami ngizohlala nje ngimthelela amanzi okugeza mase ngiyahlala esituleni noma embhedeni ngimbuke nje ageza ke. Second. Okay, all right. So okay, what turns him on? Ukuhlala nje abuka umuntu wakhe sageza before kuze kiwe kumtavazi. Ngiyayizwa impela leyo Alex but yazi enye eyakibe ngcono you know ukuba nokuthi manine shower nikwazi ukuthi nigeze ndawonye nomuntu wakho. I think lokho kuya enhance even you know i relationship and nanokuthi ke you know sinakelana kangakanani and sithandana kangakanani. So taking showers together it's a different scenery Alex. You know even having umtavazi khona eshaweni it's a different scenery. So if vele ufuna uku revive you know umshado wakho ufuna uku revive ubudlelwane bakho you must be willing and open ukuthi uzame izinto ezintsha ungaloku wenza into eyi1 ngasonke isikhathi because njengoba sihlala sikhuluma Alex you end up being predictable which is something ebulala even you know ukuqhanyelwa komuntu both ubulili babantu besifazane nabantu besilisa you know so konke lokho into siqaphele Alex. Okay so manje esuke embuka nje kushuthi uku-appreciate or mhlambe kuyamprimer ukuthi by the time sebefika eduzane kade ibuka lento ayifunayo.
asithemba ukuthi ukwenza kuye kuphela umama akakwenzi kuwo wonke umuntu, because now if ezokwenza kanjalo kuwo wonke umuntu usezoba considered as a pervert. Okay. You know, whereas if ezokwenza kumuntu abathandana naye only, then leyo nto is, you know, well accepted as indlela yokukhombisa uthando. Okay, let's hope for the latter. Ngithatha Thembelani ngoba senawo Lundo. Sure, Thembelani? Alex. Kunjani? Ngiyaphila. Sure, sekakasini. Hayi, ngiyabonga ungena ekhakhasini. Sure. Kunjani baba? Hayi, sikhona man. Esiphilile insizwane, ngabe sewuzwile. Hayi, ngabe sengizwile impela. Yes. Hey, mina Alex lapha ngina umuntu engithandayo naye. Ngingasho ukuthi umngami yabo. So thandana almost 15 years manje. Umdavazo wethe bomnando right, yabo yonke ithamba kahle. Unengane ngaphandle. Nami nginengane ngaphandle, but siyazama ukuthola umntwana akwenzeki yabo. Sengizofika kuleli point ukuthi abona manzokwenza na umdavazo kuyadeleya even abona umdavazo wethu sengathi manje abona ngiyamphuthuma ngathi le abona imizwa le nganginayo before ayisekho njengoba yayinjalo before. Abona make ngazothi selivukile semele ngimphuthume yabo lingakawi yabo, but ngizosho nje ukuthi yabona but mangiphuma ngaphandle ngithi ngiyotshontsha hayi umdavazo wami uhamba kakrand ngaphandle yabo. Right, imaka ngifuna nje sikuzwe kahle so that uzothola nempendulo efanele. So le stress sokuthi anitholi umntwana senza ukuthi usheshe uchame. No, angisheshi uchame. Uthatha isikhathi eside. Benawo umhlanzi kwencansi naye yabo. Kwakhona ukumlangazelela nokumhalela akusekho. Okay. Into yabona makade senze umdavazo makusefika ikhathi sama period kuba nama pain uthothi mhlambe ama periods akhe uyopha kakhulu base kuphuma ama periods akhe sometimes uphuma ama clots into kanjalo yabo. Okay, nokuyanguzwa mfethu. Doc, ngibuka ngathi inkinga eziwu2 lezi eyokuqala ileyo ukuthi ubhlungu bokuthi asiwutholi umntwana. Sekusekwaphela ngisho interest. But I don't think ukuthi ihlobene nale yesibili kamuntu wakhe ama period akhe. No, ayihlobene, you know, izinto eziwu2 lezi affect 2 different people. So sizoqala nje ngaye ubhuti yena ngokwakhe uma esikhuluma ngokuthi akasenayo inkanuko, akasenayo imizwa, you know, lena emenza ukuthi alangazelele to a point ukuthi, you know, aze adavaze. Then so inkinga leyo because it's also a sexual dysfunction. It's also one of them that we usually see. Ngoba manje even ngokwengqondo, you know, kumele si understand ukuthi psychology yomuntu, you know, idlala iphona indima within umdavazo. Now indaba infertility, Alex, ngiyacela ukuthi mhlambe one of the days sibe nayo topic ye infertility affect specifically abantu besilisa. Ngoba we hardly ever talk about infertility uma kuya abantu besilisa. You know, uyasho ukuthi bobabili banazo ingane bafike nazo within ubudlelwano but bona ngaphakathi lapho abanazo ingane. So this is for both of them secondary infertility for both umuntu wesifazane nomuntu wesilisa. You know, because isikaba khona proof yenzalo. Alright. So zikhona ke imbangela and siyakwazi futhi ukuthi si treat. Ngakho ngisho ukuthi mhlambe umbona sindlala nje for wonke umuntu umuntu wesilisa ukuthi infertility understandeka ngandlela yiphona. Uyithathe nayo number kadokotela masiqeda mfethu. And then ke le kasisi ukuthi wopha kakhulu. Le kasisi uma kuukuthi uba nama irregular periods aze mhlambe abe nemetromenoragia which is a severe discomfort, ama period pains abo awekho, you know, bearable and bakhipha igazi eliningi baze bagcine sebopha even, you know, ama clots njengoba esho kuphuma even amahlwile. So umuntu kanjalo, you know, uba sengcupheni yokuthi abe ne iron deficiency anemia. Ube kuthi ukhona untokazi bese sombuza ukuthi hawu uyayidla yini inhlabathi, uyayihalela yini inhlabathi. Akekho eduzane usesi. No, akekho njengamanje eGoli. Kodwa mangabe usuku ukhuluma naye akayenzi lento esho dokotela iyoku yazi mase ukhuluma nje udokotela khona this one day wakwathi uhalela umcaku something like that. Wathi uhalela inhlabathi uyismell sakhona yabo. Into kanjalo. Okay, so now this is what we call a classic presentation of iron deficiency anemia. Mawukuthi umuntu wesilisa uba nama weird cravings. So umuntu wesifazane njalo uba nama weird cravings. Athandiswa izinto ezi
but now ziba specific izinto ayithandiswayo inhlabathi iphepha nje le textbook kube khona lesithathe engikhohlwayo ngizoyikhumbula but zonke lezo zinto lezo ama ice yes ama ice exactly bayawagqumuza ke futhi ama ice hayi ukuthi mhlawumbe bayawamunca bayawagqumuza ama ice so kusuke kule leyo weird craving ile efika with the iron deficiency anemia. Okay, yeah. We call it pica. Ngiyaqondana mfethu naye unokufuna ama ice nenhlabathi. Yes. So that's classic pica, okay. Alex. Ilo igama lakho na ibizwa ngepica. Okay. Iyalapheka ngoba kumele vele sibone ukuthi yini eyenza ama period akhe angabalance kahle angophino ngendlela okumele ngabe opha ngayo and bese siyakwazi ukungenelela even if enayo anemia you know sizokwazi ukungenelela ngoba siyakwazi umuntu kumnikeza iiron you via ama drip and all of that. Nangu Doc ekuphendula uthini bafu? Hayi ngiyaphendula. Okay, no siyabonga lapha ukuthi you came to the right station. Cabanga nje isiteshi esikulethela umuntu okwazi ukutshela into ozanayo ungakayisho kwa wena. So congratulations that you've come to the right place, hoping you would get help afterwards. Ubuye futhi uzofakaza afterwards. Ngidila naye la. Right, no siyabonga kakhulu mfethu. All right, well -1 xhala in the making. Indaba on Kakasi luhlelo lukho suitable for ingane. Namhlanje sikhuluma la ngendaba yama tips ukuthi how do we make ezomdavazo zingabi into esabune sabayo ukukhuluma ngayo and mangabe kuthiwa izinto zibheka eceleni zingalungiswa kanjani. This is what we are discussing namhlanje on Sex Indaba. It's not a show yengane. Thumela ke EVN ku 063 39959. This is Kakasi FM Indaba. Get your headphones ready. It's Dove 66 manje. This is Sex Indaba with Alex Nodog on Gagasi FM. Basopi Oledi. Alex Mtiyana, ngicela ukuba anonymous. Uma kuwukuthi unenkinga yokuthi selivele lishesheliwe awusakhona ukuthi nivuke njalo ngesikhathi esifanele uma kukhona umuntu eduze kwakho ungabe mhlawumbe sokuyinkinga ingekho ukuthi sokungalungiseka kanjani. Okay. Yes. Yeah, I like this Doc ngoba it seems to be common. After esezwe all lento show ukuthi like how any interest esiphelile nje suddenly kusuke sekwenze njani. In fact ngiyeke ngamabomo Doc ukuthi ngikulandelele. The previous guy said ukuthi uma eya ngaphandle then liyavuka ipipi. In this instance kuthi acishe kube into efanayo la he is worried. Now ukuthi Alex, when it comes to the context of a relationship, kuba khona izinto engakubeka engcupheni umuntu wesilisa ukuthi uphumele ngaphandle ungakutholi lokho othi uyakudinga khona lapho endlini. So kuya ngobudlelwano babo ukuthi bukanjani ubudlelwano babo and sebeke balimazana yini okanye ke oyedwa wabo useke walimala yini because indaba ye trust Alex inkinga. Once you break I trust yomuntu kunzima kabi ukuthi uphinde futhi uyiregain I trust yakhe lo muntu loyo ngoba manje sumdisappointile once usezovela athi and once beaten twice shy, so zonke lezo zinto lezo kumele uyibuke as you go along ukuthi abantu baphatha kanjani ukuze imphumela when it comes to ubudlelwano bakho ke nomuntu othi uyoshada naye ube sewufundile indaba yokunakekela abantu indaba yokuthi umuntu kahle kahle uphathwa kanjani. So ingena impela khona lapho ke Alex yonke lento esikhuluma ngayo. Yes. Indaba on Kakasi 0861 596 596. Elele Alex nakudokotela. Uyazi mina dokotela angazi lento ithini onjani umuntu wesifazane okuthiwa nje yena lento ewukhisi akayifuni. Yazi ngifane ngidideke ukuthi kahle kufanele uqale iphi ugcine iphi uma ngabe ukuthi kuqalwa lenkonzo ngaphela manje angiyijwayelanga lento yokuvela ngisuke ngegiya nje qale kube nalokho okudlala manje umphatha kanjani umuntu onjalo okuthiwa nje yena hayi uma ugibela uyagibela kulento ingivesele esinye isithombe engeke ngizivezeke emsakazweni kodwa nje usuke kuumuntu onjani lokuthiwa nje yena hayi indaba yokissing wadwadaya kayi fanele uvele uxhuma uhlala anonymous. All right, Doc. Okay, lana Alex, I think it goes with regards to experience yakhe untokazi lo akhuluma ngayo. Uma kuukuthi mhlambe useke wa experience ikiss embi. Mangikhuluma ikiss embi ngikhuluma ukuthi nje umuntu uyafathuza nje
konke nje athi uyakwenza akulungi Alex ufaka kakhulu ulimo kuba amaningi indebe nakhona futhi ismell as well ismell ke sibaleke kakhulu ngoba lento ekuthiwa ihalitosis iyabashaya abantu abaningi ababhema ugwayi ngoba itobacco ibolisa even amazinyo so uzothola ukuthi lana it's just a past experience emenza avaleleke ekuthenini afune o athande ukuqatshulwa ubungaqondile but you said past experience it could be present experience as well it could be exactly and the present experience ufuthi kumele ayibuke kumele ayigade ayinuka amakhwapha ukuthi kahle kahle yini lena eyenza umama afaseke yize noma esenaye yini eyenza umama angakhululeki so naye kumele ayibuke kancane ezumuntu wesilisa Alex alright indaba ngakasi lehlelo alilungele ingane sengithatha uThembelani ngobese ngidlulile kuThembelani anonymous welcome to Kakasi ukwendaba sonona Alex njani sure usicela lo emlazi na yes sure ngicela la udokotela kunjani baba ngiyaphila futhi indaba ithanda ukuba yazi nizoba complicated kodwa uthi ngishaye iqiniso no asijajani kulolu hlelo and ubeka indaba yakhe njengoba injalo kusalayo kodwa iresponse uzoyithola ezokusatisfy okay ngiyabonga Alex well lana ngino mawengane usanda ukuteta 2 months back congratulations manje ngithi congra ngiyabonga kakhulu udeliver natural birth so manje kulo through ijourney lo 9 months wakhe being faithful yonke the support you right so now usedeliverile kwaphela lo 2 months angithi ngose ukuthamela into 3 months and then bese niyenza umdavazo so mina naye sishaye u2 months then sasiyenza but now mase siyenza kube nomehluko ngeke ngathi disconnect nje ngabona ukuthi lento siyenza ayikho right but yena he was willing ukuthi asiyenze so manje ngifuna ukwazi ukuthi ngenze njani ngi-understand ukuthi asilinde kuphela lo 3 months azabe right okay yeah yezojana ke buyela umlomo uqondanise ne cellphone ngoba usuyalahleka ngaseqaleni alright doc nansi indaba now lana ngicela ungikhumbuze lento ayishekugcineni khona into abalekile ayishekugcineni yeah uthe uzama ukumconvince ukuthi no wait let's wait until uphele lo 3 months u3 months now ke but banginikeza kahle information wrong whichever hospital ke okanye mhlawumbe iclinic la dedela khona intokazi but banginikeza information wrong because umuntu ose deliver normal vaginal delivery seke simnikeze about 6 weeks ukuthi aphole and then they can start engaging in sexual intercourse now yes lokho sikwenziswa yini sikwenziswa ukuthi uma eteta sometimes adabuke iperineum adabuke lesikhumba lesi in between untomzoda nala kuphuma khona number 2 so masidabuka leso sikhumba kumele sistishe so ibizwa ngokuthiwa ama perineal tears kumele sistishe leso sikhumba ukuze sikwazi ukuthi siphole sibuyele endaweni yize noma engahlinzwanga but sometimes uyadabuka umuntu wesifazane and kuyake kuthathe about 6 months ke baba 6 months ukuthi umzimba womuntu wesifazane ureadjust ubuyele esimeni ngoba phela as much as ekhipha ingane uyalimala naye ngokwakhe uya overstretcheka kufomeka ukukayeka kwakhe untomzodwa kufomeka ukukayeka komlomo wesibeletho and lokho kumele kushintshe konke kubuyele esimeni uma esehambele indima lena for about 6 months ukuthi umzimba wakhe ubuyele esimeni uqoqeke even ama period akhe abuyele ngendlela even ama hormones akhe abalance alright so u6 weeks obalekile bese kuba u6 months okay ukuze ungaconfuseki ke doc after 6 weeks etetile sebengalala futhi sebengalala ubhuti into engizama ukukhombisa yona akamusu expecta ukuthi kufane kanje ngokuthi umama akabe nayo ingane ngeke kufane but ungamelekelela ke wena ungamelekelela ngokuthi accommodate ngokuthi uma kuukuthi umdavazo uyenzeka wenze yes kuzoba khona umehluko but ukwenza kwakho umdavazo naye yazi kuzokusavela quite a lot of things yizwa ngami so wenze wena umdavazo ngoba umdavazo urelease ama hormones azokwenza ukuthi umama asheshe aphole azokwenza ukuthi abuyele esimeni never mind ukuthi akusafeel the same the more wenza the more uzoshintsha uzoya nangokuthi niqhaqanisa kangakanani izingane in terms of inzalo so konke lokho kubalekile wena but ungakukhohlwa always have it at the back of your mind ukuthi akusafani nokuthi umama akaze abe nayo ingane
Okay, Alex, ugcina incila kudokotela wami. So sibe neagreement ke yena esidini lakhe uthi angiphumele ngaphandle ngiyodava zakhona, but mina angithandi ukwenza njalo because ngifuna ukusticka kuyena. So simisa kanjani ke leyo? Okay, now leyo ke Alex ibucayi, you know, and kumele siyibuke ngelinye ihlo ngoba manje uyena ubhuti ke la esekumele simbukeke. Kumele ubhuti athathe isibuko ahamba uyibuka khona esibukweni, ayitshene yena futhi ukuthi ubani, asho futhi nanokuthi ufunani and ufuna ukuya kuphi khona. Ngoba njengoba esho nje ukuthi sekuthiwa akaphumele ngaphandle, yena akafuni ukuphumela ngaphandle. Ukuphumela ngaphandle in the long run kuzomnikeza iproblem yena ubhuti, you know. Kanti yena uhleli lana uzinzile lana and uzokala sengazathi uphelele la khona. So asizama ukulungisa lokho khona, singabhidlizi baba okukhona ngokungekho. Ngoba ungaphumela ngaphandle ube nezingane futhi ngaphandle. Kuba inkinga ke lapho ke ama finances akho azoqala be affected. Ziningi izinto ezumuntu wesilisa ezizoshintsha. Ingakho ngeke ngithi umuntu wesilisa kumele akwazi ukuvuka acabange abe ne purpose ukuthi kahle kahle ngiyini mina ngifuna ukwenzani ezumuntu wesilisa. Yo. I know. Hayi besicela ukuvakashela nje, hayi sizo anonymous that must feel lapho. Mhlambe uzokuza ngcono umchazela. Indaba ngisole pho, ngisola something. Ngisola ngathi usuyithathile le advice oyinikiwe ekhaya, uya advise udokotela but use late. No, ngiyacabanga kakhulu Alex. Ebesayicabanga Alex, asimbeke lapha besayicabanga. All right. Awukaphumeli ngaphandle, no awukaphumeli. No. Yeah, in fact ngeke uphumele ngaphandle, ngeke ukwenza. Hayi lutho. Sure. Thanks, hey doc. Uthi umuntu wesifazane ngcono uhambe ngaphandle to save what we have here. Is that a trap or expression of uthando? Hey, naloko futhi Alex kubucayi ngoba kuyahluka ngamunye umuntu. Kukhona abantu abazokwazi ukuyisebenzisa leyo nto, you know, for ngizothini ukugqiba something, ukugqiba nje ukuthi bona baphatheka kanjani ngokuthi abasakwazi ukunikeza ucansi njengoba betetile nje. Nakhona kuya nange support ke yakho umuntu wesilisa. Abantu besisa abaningi Alex, they don't understand ukuthi abantu besifazane what do they go through ngempela if ukuthi baya deliver in labor. Kuningi okwenzakalayo. So umuntu wesilisa kumele ethi mawukuthi umuntu wesifazane setetile abe ibackbone yalo muntu wesifazane, kube ukuthi uyamnakekela, kube ukuthi intimacy yabo ayibe affected just because untokazi usekutetelile ingane. You know, ingane is supposed to bring you closer together. Ingane is supposed to bring happiness and warmth, you know. So singenza izinto bese sithola ama unexpected pregnancies, kuyinkinga lokho. Understand and support umuntu wakho. Sure. Sanibona Alex nodokotela, ngicela ukuba anonymous nanokuthi futhi ngicela ukuphuma kancane nje esihlokweni. Angazi noma ngiyagula yini noma nami sengishawa age, but actually I'm 31 years old, soon to be 32. Angazi noma inkinga yini but angikhulekile because isiqala nanokuba nomthelelo ongekho right kwe relationship engikuyona. During mang ovulator nje hawe ma umuntu azokufuna nawe then ngisho ngingachama manje mhlawumbe singenza ngisho 4 rounds during nje isikhathi sami se-ovulation, but mase kudlulile lapho khona ngiyaba turned on, but mange ngachama done ngami phelile ngami. So nje sengiyabona like mina nomuntu wami just had leyo conversation ukuthi yena akekho right now usemsebenzini night shift and kade siba nawo leyo nto leyo khuluma ngale. Okay, sure. Okay, so vele ovulation Alex iletha, you know, quite a lot of things kumuntu wesifazane. Ngake ngiyibuke even nangokuthi during nje, you know, inyanga yakhe umuntu wesifazane ufluctuate kanjani when it comes to ukuthanda kwakhe umdavazo, ukulangazelela umdavazo, ukuba manzi kwakhe, ukuba dry kwakhe, konke lokho. But ke in this case, you know, sibuka vele lokho engikhuluma ngakho impela when it comes to ama hormones umuntu wesifazane. Yes, so yes, we proceed. Kwenzeka ukuthi anyuka ayilangazelele kakhulu. Ayilangazelele ngoba uma uovulator umzimba wakho wona uzofuna ukuba ready for pregnant.
because manje usulikhiphile iqanda usulihlumisile iqanda you know wal release iqanda so now sekumele uhlangane nomuntu wesilisa so abantu besifazana abaningi around the ovulation yabo 3 days prior to ovulation and 3 days after ovulation within the fertility window yabo inkanuko yabo iyanyuka Alex uqozi lwabo liyanyuka bayalangazelela kakhulu ucansi bese kuba ngokuthi ke lezi ezinye insuku akukho kangako when it comes to umdavazo uyamuzwa uthi kulezi ezinye insuku ushaya just one round and usanele okay all right sure ngithatha isicelo now sicelo Mkhize from Enquthu sabona sicelo sorry man show line ka sicelo la ngizozama mhlawumbe ukuthi nguthola nje maduzana all right we have anonymous la saying ukuthi I'm a 44-year-old lady I'm married inkinga yami la uhappy wami akanaso nje isineke uvele ubone nje ukuthi ngimanzi but yena avele afune ukungena kanti mina ngisuke ngakabi ready ngisuke ngisalinde i4play alok engithinta bese ke ngiphinda ngiba dry manje into engifisa ukuyazi la ukuthi uma ngabe ngisuke ngi dry leyo nto yenziwa ukuthi sengimdala noma khona yini okunye please help so now uthe usa above the age of 40 I think uthe 44 so usengena ke manje esimeni se premenopause usengena esimeni isigaba lesi Alex umuntu osifazane aseqala khona ke ukuphelelwa inzalo you know ngoba umuntu wesifazane uthe zalwa azalwe nawo wonke amaqanda akhe ebaliwe from isibeletho samawakhe bese ke mayisethomba ke usezolikhipha ke iqanda ngalinye every month and ika interchange sometimes go left sometimes go right you know so definitely so umjitha ke mawuthi yena usuke sefuna ukulifaka ngokusheshsha kanti usizo sathi you know romance ukuthi abantu abaningi you know besilisa abekho well versed when it comes to romance uyakhala yena usisi ngoba phela manje uyadinga ukuthini uyadinga ukukharaswa uyadinga ukukhonjiswa ukuthi you know what ngiyathanda and ngiaffectionate towards wena you know nana lokho futhi kuyawenza i-end point yomdavazo iphakame Alex in terms of ukushisa kwakhona in terms of ukuthi imnandi kangakanani you know leyo nto esiyobe siyenza so akakhulume naye amncenga amtshela ukuthi ufila kanjani exactly sure impendulo mnisi Estenga sure impendulo sikhona but ethini i-comment yakho ngicela ukubuza la hotel ukuthi kwenziwa yini uma kuyikuthi usesinalo mama one uma kuyikuthi bese siyahlangana etown kube mnandi nje ikhanyelo meze for isikhathi eside after some time ngizwe amasende asebuhlungu okay so amasende ababuhlungu uthi mayaqeda kwenza umdavazo after uqhanyela ningakalali bengakalali ngisho ukulala mayeseqhanyelwa nje yena kuba khona ukuthi kube buhlungu amasende usho njalo impendulo ukhanyela isikhathi eside now useqhanyela isikhathi eside yes okay that is a problem ke vele phela ngoba ipriapism imbeka engcupheni vele umuntu wesilisa ukuthi you know ungena kwegazi endukwini nokuphuma kwegazi endukwini kungabi efficient you know kungasebenzi ngendlela now if ukuthi igazi leli elithwele icarbon dioxide libambekile lapha endukwini for isikhathi eside carbon dioxide it turns into acid bese kuyaqala kuyashisa you know uqale kube ngazathi uyasha ngaphakathi when uma uthi uzoyithola erection ezoba prolonged ngingengazi ke noma yena ke uyakwazi ukufika kuvuthondaba mayelana nomuntu wesifazane ngoba abantu abaqhanyelwa isikhathi eside bayake baphuze ukufika kuvuthondaba abanye bangafiki nje at all you know so sidinga ukumbona yena ubhuti sibone ukuthi yini inkinga enye futhi yesibili kumele si exclude kuyena indaba ye herpes simplex virus iherpes Alex ize idonsa amanzi ukuthi agcwale khona emabholeni emasendeni alingunga ibhola okanye awangunge amasende azagcina elenga lezo zinto ibizwa kuthiwa ama hydrocele sure STI le STI ilokhu herpes simplex virus sure STI all right indaba onkakazi asibambelana ke conversation yethu doc singicela usinike ama numbers zakho ke ngiyabonga kakhulu Alex inamba ngitholala yocingo u063 847 0511 ngizoyiphinda 063 847 0511 yase office yona ithi 031 065 0226 031 065 0226 ngashaya ucingo wenze appointment uze kuzongibona ema office amakhona la eSherwood at 3 Hatton Avenue. Okay. Makhonyo ngazomdavazo nama relationships sihlale kukhulunywa ukuthi communication is key but namhlanje from listening to these stories ne topic yethu
i-communication ayiqale kuwe ube ne-communication wena qobo lwakho uzwile umuntu obekhuluma ngendaba yokuthi usisi uthi akafune kiss akuvele kudavazwane awuqala uyibuze kwa wena ukuthi mhlambe before uthi yena uyinkinga mhlamba kuwena yini kuzoba ile issue ukuthi amadoda akhulume openly. Now that's the International Men's Week. It's good that amadoda akhuluma wona openly about isimo asifilayo. Uzofika usumlilo ke kumuntu wakho sen communicator ke senino babili but ayiqale nje ngawe. If futhi champion uyiwona amadoda uqobo understanding abantu besifazane nezomdavazo zabo izoba lula indaba yethi umdavazo. Try this at home ubuye usinikeza i-feedback. Special open line on Mondays at 7. Talk to Arlette. Nazo zonke indaba zabasha indaba